Ngiyanibingelela babukeli bomkhaya kude TV. Ngibingelela nje nonke ama subscribers bafethu ama followers nonke nje ngiyanibingelela. Endaweni ehlukahlukene ngibonile ukuthi sekukhona nabantu ngisho kana balobe bevela lapha kuma comment ko Limpopo kobani ko Mpumalanga ko Swazini hayibo hey siyabonga bafethu ukuthi sikhule kangaka. Enye into engifuna ukuyibonga nje ngingakangeni kulolu daba engifuna ukungena kulona. Ngifuna ukubonga futhi njalo kubafethu nakulabo bafethu abalokhu bevela siwabona ama comment aba positive. Hayi nalawo negative bafethu siyawabona. Ukuthi nje asisunaka. Yabo. Ngoba naseqani sasekade eshilo ukuthi umuntu uyingenela yena kwi channel. Yabo asubscribe enze yonke into. So uma esebona futhi ukuthi engathi akayithandi into eyenziwayo ayi asazi ukuthi ke asikwazi ukukhipha ngoba futhi asikufakanga uyabona. So kodwa singaphazamisani ngoba khona abantu osubaphazamisa manje abayithanda i-channel abayijabulisa futhi izinto esizikhulumayo. Wena njalo nje ngasisonke isikhathi uma uvela uzovela kuma comment engathi manje usuwazi kakhulu wena ngezinto esizikhulumayo la uyabona. Kanti manje uma ukuthi phela uyazazi nawe lezi zinto zasejele uyabona ungenza okwenzayo kodwa ke angingene kule. Mina ke njengoba kade ngisho nje uKing SMC bafowethu Mr Delicious ushoti ngifuna ukungena ke kulena ke. Hey yabona le ngifuna ukungena kuyona. Ngangithe eqaleni angisafuni ukukhuluma kakhulu ngezinto zenombolo but hayi angiyikhulume le. Sizwile kakhulu into evela angiveze futhi ke kanje. Mina lento yokuthi inombolo iyamhlanyisa umuntu noma iyahlanyisana. Angiqalanga ukuzwa leminyaka. Ngiqale ukuzwa ejele leyo nto. Hayi angiveze futhi lokho. Angiqalanga ukuzwa kuphela ejele futhi ngiqala ukuyibona ejele. Ngiyazi abazothi abantu awu uthi uqala ukuyibona ukuthi ngempela iyahlanyisana ngiyeza ke ngilinde nje ngifuna ukuza ngiyichaze kahle. Uyabona inombolo mina ngayithatha yabo ngayishaya kodwa ekuyishayeni kwami angikaze ngiyini ukuthi into engizophila ngayo le yabo angikaze nje nginikeze into engayithathisa ukuthi ngoba ngangibukisimo ngendlela esasimo ngayo ngalesa sikhathi. Ingakho kwabalula kimi ukuthi mase ngifika sengigwetshiwe ngiqale ngithathe enye iphethe. Kwabalula kimi futhi ukuthi nabo abafowethu besitshana nabo ngibaqhatha emadoda manje njengoba sengigwetshwe kanje. Ngeke angisekho manje kulento yini. Sengicela ukuthi ngiphile ngenye indlela. Ngendlela ngoba into engifuna ukwenza manje ukuthi isigwebo sami siqhubeke uma siphela ngiphume ngigodwe ngiye ekhaya. Angikwazi ukufika ekhaya sengimisana no8. Angikwazi ukufika ekhaya sengimisana no6. Uyabona? Angeke ngifike ngithi ngibikelela abantu basekhaya ngithi yes noma ngithi home. Yabo. Noma ngithi salute kubantu basekhaya bazobona lo muntu useyahlala. Ngithi uyabona ke manje ngifuna ukuza kuyona nokuthiwa inombolo iyahlanyisana. Ake ngiqale ngixoxe enye into nje bese ke ngiyaxila. Lapha ejele kunento ekuthiwa ama programs ejele. Ngake ngayiveza kwaminye amavidiyo ngathi uma ufika lapha kune program uyawuyenziswe ekuthiwa a new beginning. Bese kuba nama lo program uyayenziswa khona ujele lapho okhona uyothola ukuthi kuthiwa ubizwa ngokuthi iTLO. Yabo usuke efundisa ama programs bese kuzoba khona spiritual care lapha ebengisebenza khona nawo wenzisa ama programs. I-social worker liyawenzisa ama programs, i-psychologist iyawenzisa ama programs. Ayenziwa nje ama programs eje. Ama programs ani rehabilitation. Yabona? So angiveze lokhu. Bese ithi ke mesifika sake sathi senza enye program. iTLO lapho kwakumunye nje umama ujele nje umama esenzisa ama program. Enziwe uthothi manje ke kufuneka si-interact phela mengezwe ama program.
fresh interact. So ufika khuluma yabona bese ebuza imibuzo ucaca ukuthi phela ukuze ucaca ukuthi siyayizwa indlela ayichazayo yabo abuza imibuzo kanjalo sefuneka manje wenze njani uphendule. Hey sathi senza ke leyo program ayi kunelinye igunya leli gunya la yabona njengoba ngihleli kanje la lihleli ngala nje eceleni kwami bese ukuthi alilodwa ayekhona kungamagunya nje asempumalanga ase26 ekhona namanye ase28 khona la bese kuba nezisebenzi nje ikhona bese kwakhona abantu abangayishaya inombolo senze iclass la wathi mekubuzwa imibuzo mekuthiwa le ndoda le leligunya enkulumo ngalo ukuthi manje abanye bayaphakamisa bayaphendula lona lijulele yabo wathi baselibuzwa seliphendula lavele laphendula ngenombolo manje ngempela ukuthi lo mama phela akayazi inombolo yabo awusesuke le ndoda iyaphendula uthi hayi kushuthi nakhona wena mama yabo avela kukhulume isitaliyane lesi uyazi ukuthi wakhuzwa abanye abashaya inombolo abanye abakho ukuthi hayi wawahle mfethu ngikutshela mina ngomuntu ongasakwazi ukukhuluma isiZulu kahle kanje uma ezokhuluma isiZulu ufuneka kuhleze kunolimi lwenombolo engikhuluma ngengane mina la kulo ngumuntu omdala waze wathi lo mama unazo kodwa ingane wathi lo hayi nginazo yabo wathi uma ukhuluma ngengane zakho ukhuluma kanjani ukhuluma kanje ingane yakho uyifundisa ukuthini ngizama ukuvezani ke bafowethu yabona inombolo once bakhona abantu abangitshela mina bakhona abantu abanjalo abagxile enombolweni ngalendlela ukuthi usuyambona useyahlanya lo muntu yabo yena ngokwakhe futhi akasayibona enye into yokuphila ngaphandle kwenombolo uyazi uzothi umkhuluma nabo uzothi hayi phela mina ngiyona isegazini kodwa umuntu uyabona umuntu usetwistekile emqondweni kancane hayi yona bafethu ngifuna uqamba ngiyabona umuzo xila ngalendlela yokuthi usubone ngathi manje ayisekho vele umuntu okubuka ubona uhlanya umuntu ongayishayi ubona uhlanya noyishayayo kodwa noyishayayo uyibona ukuthi uyahlanya siyamhlanyisa inombolo yabo usho ukuthi wena khona umuntu manje ongasakwazi ukukhuluma isiZulu umZulu engikhuluma ngaye mina ukhulumiswe umZulu asazi usehleze ukukhuluma lento ngempela lo mbuzo obuzo lo mama nami ngawubuza ukuthi enganeni zakho ukuthi uzokhuluma kanjani kanje ekhaya uyokhuluma kanje uyabo nakhona futhi uyabothi umuntu uyalalela nezinto ayikhulumayo lo muntu ayikho into ngathini eyakhaya ngayikhuluma esile uyazi ukuthi kunabantu ingakho ngithi mina inombolo it's not ukuthi bonke abantu abashaya inombolo banjalo kodwa bakhona abantu abanjalo umbona umuntu lo yabo manje hayi ukuthi lo muntu ingoma nakhe ethi isegazini wara cha isiyamhlanyisa ke manje isiyamhlanyisa stretch angazi noma ukuthi uyithande kwaze kweqa yezwa lo nto yangena egazini kwaze kwa kanjani mina hayi yabo uthola ukuthi manje uyabonta ngisho ekhuluma labaphathi thothi kubuza into serious avela akhulume lento njaphathi hey awusakwazi ukukhuluma kahle nje wena yabo uzongathi ukubona bemphundla ngenduku nje ngedonki iperi khona lapho kuthiwa uqonga ukuthi phela sibona abangani bakho thina wena yabo and leyo nto isuke ibakhombisa phela amaphoyisa ukuthi you are not rehabilitated yabo wena usenje uyazi ejele kunabantu abangitethe inombolo kunomuntu othe esejele uyadonsa iminyaka kodwa ngisho ukuthi inombolo njengoba ngithi ngifuna ukuvezela ukuthi ukuhlanyisa okunjani lokho engikhulumayo mina udonsa iminyaka lo muntu kodwa uzothi uyamuzwa mhlawumbe noma exoxa nje yabo nje mfethu
yabo leyo nto le nakho uyabona nje mfethu umuntu uyiboshiwe yabo leyo nto le yabo kodwa mfethu yabo one saphuma mfethu yabo masesaphuma nje uthothi noma uyambona umuntu uthi uxoxa usedela udonsa iminyaka kodwa uplan indaba ukuthi uma ephuma la ufuna futhi usafuna ukwenza ubugebengu yenza lo nto phela mina yabona mfethu ngisebenzi wayibona yonto uyambona umuntu useyagula ngempela ngathi udonsa kanje iminyaka engaka kodwa usabhiza ucabangana nokuthi uma uphuma la uyophinda uyonza 1 no 2 no 3 umbuzo wami ke yipi impilo lomuntu uyangithi uyambona umuntu ukugula lokho yabo ungayibiza ngani wena ungayibiza ngokuthi uyaphila lo umuntu angikhulumi nomuntu odonsa iminyaka emincane uthi udonsa iminyaka ngempela kodwa uhleze isiyamhlanyisa yona bakhona abanye njengoba ngitshela nje uthola ukuthi ngibindokuza inombolo kanjani ngisho ehamba manje ngisho ukuhamba kwakhe uyabona itsotsi ke isigebengu lesi umuntu obona ukuthi ngisho yabona amaphoyisa ngisho kuthiwa bedlulela nje mangasaqhamuka lo muntu ngeke kangami engenzela ukuthi edlula nje yabo uyambona kwakhona lokho kusho ukuthi sekukhona ukuphazamiseka okukhona yabo abanye bebuthi benza leyo nto benza kuphila kanjalo lapha nedelwa phila kanjalo agcine manje amaphoyisa akhe amthandisisa umuntu kanjalo uthi manje uzoshawa ngetransfer abanye bashawa batransfer baye ebhongweni lapha uma isebuye ebhongweni la umbotho uhlanya yona uyatanya kodwa uyiyona yabo leyo nto le baningi yabo ngababona mina abantu abakanjalo yabo bese kuzoba khona abantu uthi obona ukuthi ayinombolo wayithatha ukuthi naye ngaleso semayithatha ngaso but uthothi omunye nihlezi nabo kanje etshela ngeke umuzwe ekhuluma uzoyikhuluma ngoba nakho ukuthi hayi ke nakho ke kuyaxoxwa manje yabo base uyabona lo muntu uyayazi lento yabo uyambona lento ayimhlanyisanga iyahlanya bafowethu niyazi nani ma viewers yabona nala ngaphandle labantu ngiyengibabona abantu abakanjalo ngisho ngithi awubakithi yamhlanyisa ngempela lo muntu lento ngempela abafowethu inakho ukuyitwist ingqondo leyanto ngoba nakho uyacabanga phela ukuthi abantu kusuke kufanele ubambe lezi zinto ezifundiswayo kuwukuthi yonke lento ezifundiswayo uyayitshelwa wena ukuthi nje awukazi wayibona yabo utshelwe nanokuthi wena ubani ufuna ukuphile kanje ugqoke kanje wena uhamba la ugcine la ngisho igama lakho tshintshe yabona uzothi manje umuntu usethatha leyo nto uyifaka ekhanda uyambona useyahlanya ke manje thatha useyifaka ekhanda manje useyibona ngempela naye lento ekukhulunywa kuthiwa uyilo umuntu ekukhulunywa ngayo ukuthi uyena angakaze naye ambona uyezwa leyo usefuna manje leyo nto ukuyiphila life la eminyaka ilapho ke la kuqhamuka khona usubona ukuthi lo muntu lo uyahlanya useyahlanya manje so yilokho ebengifuna nje ukuthi ngikuveze bafethu ukuthi yes inombolo iyamhlanyisa umuntu but akusibo bonke abantu abahlanyayo abashaya inombolo kuyaye kube lapho uthothi umuntu njoba ngisho ukuthi useyithathe angazi kanjani mhlambe usevele wabona nayi into yokuphila ufuna ukuthi angazi yabona ngivele nginga-understand ngempela ngoba mina angaze ngafinyelela kuleyo nto ukuthi sengaze manje hayi kodwa ke kukhona lokho kuyenzeka sesikubone nasejele kuyenzeka ngisho ungalanda ngisho hotel ubabuze into
abaningi bazokutshela leyo nto bathi vele inombolo iyahlanyisa. Ulanda umuntu ongakazi ayishaya inombolo uzokutshela omunye akayishaya futhi uzokutshela futhi naye. So ngisho nje ngithi mina namanje ngiyaphinda futhi kulabantu abasenza amacala yazi vele ukuthi yabona ushuthi ubhizwe zamaqani usazoboshwa vele yabo noma ufeke yabona kodwa nje uma uboshwa ngiya advise mina namanje ukuthi ungalinge uyifake kuleyo nto ngoba angesazwe ukuthi uyofika uyithathe kanjani. Akuzuba mnandi uma usubona abantu bakini usuhlanya la yabo kwahamba ukhuluma kahle la usubuza ukhuluma into engazwakali manje. Kaye ngibuka isimanga nje ngoba kade ngisemakhaya khona umuntu ubaba wayekade wadwabo wayeboshwa yabona onto usezwa mdala uphumile lapha nazi insizwa la kubekwa isitheko la kuzodliwa la uyabona obaba bangangaye uma yethu lokuza lapha esithebeni uyodla kanye nabo esithebeni nabo abamxoshisa okwengane jwaye isuka wena yini manje iyo lento engiyikhulumayo uyabo akafani phela nabo manje yena manje uyinombolo kodwa mdala lo muntu yabo ngisho ukukhuluma kwakhe uyabo manje bayabona baba nabo ntangayabo lapho ukuthi ayikho into abakwazi ukuyixoxa ngisho nokuyixoxa naye ngaleyo ndlela basakwazi ngisho nokudla ngisho naye esithebeni uzothi uyambona usegcina useyodla nabafana mhlawumbe abangaphansi ngisho kwami ayithi phela manje basawuthathile bajabulela lento lokho eyikhuluma useyagula lo muntu. Khanya Kude TV, ni subscribe bafowethu, ni like, ni comment.